Lobe ingonyama iqhutshwe ngumseleni benonogalaza betha yosika ihlangu emkhweyantaba bathi yekeleni ubumnyama babuye sabe kufanele uyacela izulu kunkosi inkulu hlanga lomakhosi. Umkhosi uqale ngokukhuleka ezilweni esezakho Thama. Indlunkulu kaZulu ithi ukubulalana kwabantu abadabuka kwaZulu kungcolisa isihlalo uqobo. Abantu banecala empeleni kuNkulunkulu nasesihlalweni sobukhosi ukuthi babulalane. KwaZulu abantu babebulala kuphela ngoba ephakwe inkosi. Manje ke umuntu engaphakiwe ngonyama bese yobulala kuyinto embi futhi esingcolisa isizwe. Akucabanga ukuthi ku right ukuthi iGauteng ibe battlefield bese ukuthi KZN ibe graveyard, because injongo enkulu okusuka kwabantu bakithi kwaZulu beza eGoli sizofuna amadlela ahlaza so kwakudala sazi ukuthi lapho kutholakala khona impilo ukuze imindeni iphile kahle emakhaya. Ekhuluma kulomkhosi undunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli uthi kumele kuhlolisiswe izinto ezingaqhuquzela udlame ezifana namahubo kanye neziqubulo njengoba amanye awo enamagama aphehla udungonyane. Njabene amaculo esiwaculayo sefanele siwabheka amagama awo ukuthi athumela umlayezo wokuthula yini noma athumela umlayezo wamandla bese abanye bewasebenzisa budedengu lamandla ukuba babulala abanye abantu. uNtuli uthi ingoma kanye nemidlalo yesintu ngezinye zezinhlelo ezingalekelela ukunqanda lesihlava. Siyafisa ukubona imidlalo yengoma, umlabalaba, unobhutshuzwayo nemidlalo yesintu. Siyafisa ukubona ukwakheka kweinhlaka zokuphepha emahosteli eziqinile nezinhlelo zokulisana nokuhlunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Kuwo lomkhosi undunankulu wethule umkhankaso obizwa ngele ayihlale phansi ibambe umthetho ozoqhutshwa njalo ngoNtulikazi emahostela aseGauteng naKwaZulu Natal. Kanti ke kumenyezelwe umntwana uNkinopo njengozomela ihhovisi likaNdunankulu kulomkhankaso ohlanganisa uhulumeni, indlunkulu, amakhosi kanye namahostela. Ezindabeni zethu kuMzansi wethu Channel 163 nginguNozipho wakwaXaba.